intombazane akayathi ngiyifihlo intombazane mhlawumbe kukhona yini la asegodliza khona insizwe sayo afika athi bashange utheni noma singabuza kusho wena mina ngizwe ngawo noma singabuza ngiyanibuzela-ke ukuthi untombazane ngabe sekukhona yini la khona kwafika kwathiwa bashange ayikho iningi la ngizwa kuthiwa kuyipilo safuna ukuhamba bangaphalazi kazukalelani ngikhala ukuthi ngiphoxekile phela kunendawo mina engingazazi so emakhaya bafowethu libelela uyukuba kwamayathi le kula senquthu bafowethu namhlanje ke ngihambe ngahamba ngabe lo ntombazane manje intombazane ngingathuma ukuthi untombazane kodwa ke ngibe uphethe usisi lapha sisi awubeke phela lapha ekhaya bese uyichaza ukuthi untombazane kanjani ngibingelele kuwo wonke umuntu obukayo lapha okhulumayo untombazane wakwaShange odabuka enkandla koSkamagwaza kodwa ke ngiyinzalo yaseGoli. Untombazane ekhulela eGoli nje kodwa. Uzalwe wakhulela la eGoli. Okay. Ubani uhlele khona baba noma? Uma nobaba bani mabeganana enkandla. Shuthi wabo cha wahlala lapha emakhaya. Shuthi ubaba wabona ukuthi no hayi engathi wami ufanele into egcoke. Wamthatha wamletha la eGoli. No. Ngisakhulela khona lapha. Cishe ngafika la ngisuka khona manje ekhaya. Ngafika ngo4 years. So impilo yakho uyakhula-ke la eGoli. Okay. Khona umculo yonke imculo ikhona eGoli. Sekwenzakalani ke manje? So njengoba ngisho ngithi uma nobaba basemakhaya straight. So ngikhulisa umama baba washeshwa nje. Okay. So uma ibhinqa. Le bhinqa isidwaba. Hayi wena. So masikhula sikhulela indawo yethu iyilokishi lesilungu. Okay. Yes. So bonke amakhelwane bethu abapeli abatswana amaZulu kwakuthi gqwaqwa so umayi nomZulu umbona akadingi ukuthi ubazobuza umbona nje ezino so masikhula sikhula ngathi nengqondo yaselokishini umakhelwane mezidlala vele sikhuluma ilimi lezi utswakayi ihlaxo ubona so ekhaya abantu abafikayo omalume nobaba nani bafika vesa ngithi bashaya lento so babuye emakhaya nalabo abahlala la around eGoli sebevakashile ekhaya ngombothi bevumisa ingoma bengibhora manje uhlelo lokushini ukuthi kini ngeke izonto abayizwisisi so thina sikhona simamela umculo kwakuseyikwaito ngane zayithi yokulandela nani so nini focus lapho elingangaziwa engangijayi ushaya ipansuni hayi wena hayi ngangaziwa so ifocus yami nje yayilapho kwakwazi mina ukuthi abaphumile makhona magribus uBrenda noma oDJ call me oTK noma bezwa ngawo okuthi izoziwa lapha ekhaya isabanikazi and then uhambe isikhathi nango-ke uma lokhu uyadlala amatshitshi amhlophe nani kwanje uzoyidlala le nto enisemva kakhulu kuwe manje semuva yes abe nomkhuba wokuthi mangabe sesisodwa ntambama masekhiwe ekhaya kusenamuntu ofika athi wozani laqhokana ama-tights ngenifundiseni ukusini kuzoshaya lo mculo-ke lo asukile lapho uyenza nje ukuthi inkinga mina ngine ekhanda elula so ngenze athi nakho-ke yikho asho somdala kuyibhi because ngingowesibili cha uyazi naye emakhamereni uyazi naye namanje uthe nje angiyimina bathi so mesifunda lo nto kuhambe kuze kube so ama-video sasigcina ngokubuka ezodumo okay yes and then kuhambe kuzoba kwakhipha ushwini wangisiza yes khona ivideo leba beshuthe kwakulive efaka amashethi abomvu yes so ekhaya uma wahamba wayothenga i-DVD mefika esitolo wathi okay into engizoyidlala lapha because kwakho amakhasethi amavideo lawa wathenga i-DVD wathi esitolo ufuna into engizoyidlala lapha seyiziduma abamthengisela bathi nathi i-DVD kashwini ekhaya yangena-ke masifike endlini okay ngiyayithanda i-energy yabantu wena manje sekuyipho ngithanda i-energy yabantu okay mangithi ngiyayenza lento abayenzayo hayi iyenzeka nonyawo shwi
kwaqala kwami ukuthi ngithi ngithanda into umaskandi. Okay. Longena uthando manje. Liyangena lingena ngani ngomdansi. Yeah. Kahle kahle ngangathandi ukucula ngoba vele kulokini. Sengifunda manje. Hayiwe. Mina igoli yami kwakuthi ngibe igidango. Uyidansele ukhithi ingoma. Ngidansele ukhithi ingoma leyo nto yayimnandi. Until kube u2009 khona ifoni encane eyayidlala umsakazo angazi ngani ngiphiwe bale ekhaya. Yeah. Then ngimamela ebusuku khona kwakunyizwa. Yeah. Oh emsakazweni. Yes. Wadlala ethatha ingoma zikaMgumeni kwangena mayeleni. Okay, yeah. Ngibona uthando. Ayi sashaya isigqisa le ngoma singifaka ama-earphone ebusuku. So ngayithanda. Okay, sengingalukhulu ukuthi njalo ebusuku manje everyday. Mamelele. Ngilalela lo yakuzana. Yeah. Lo msakazo. Okay, no hayi iyaqala manje lento yakhula. Mangifika esikoleni khona umuntu umfana wababani. Wakahlongwane. Okay. So sasinama memory card ngithi. Yeah. So ngiyamuzwa hawu udlala le ntangesani yena thina sithatha ukuthi sizobika njengabantu abanjani because umculo odlala udlala wesilungu. Yeah. And then ngithi hawu wena wadlala lento leni. Shaya lento ekhala kana nami sengiyithanda manje. Yes. Hayi ngithi kuye mbebe akungizwisele izinto zakhe athi ayikhuleka thatha kuboleke Memory card yakhe. i-memory card. Yeah. Mangifika elini hey ku10 i-memory card. Angisalalike manje ebusuku ufika ngezele esikoleni. Ngilalela. Wow, ungena kwami kanjalo ekuthandeni Maskandi. Ngibona ama-DVD ke manje akumgqumeni. Yeah. Ukhona lo sisi lo wayegida khona ukhethiwe. Yes. Hayi ke loyo wafaka istempu. Wasibona ukhethiwe lapha ndozeni. Ngazibona ayikhamukhethiwe ngikhula ngukhethiwe. Hayi wena. Ngikhula ngukhethiwe. Lasesikoleni ngisho kuthiwa asibhale lento ama-career. Ngiyazazi mina ukuthi ngiyabhala number 1 ngifuna ukuba i-chartered accountant, number 2 i-radio broadcaster, number 3 dancer. Yeah, Zulu dancer. Zulu dancer. Ngifuna ukuba ukhethiwe. Yeah. Kwayimi nomaskandi sangena kanjalo. Okay, ayisuyenze lento la wayithanda. Sekufika bani ke manje sethi intombazane woza la singene studio senze kanje. Estudio kwakungeyona iclose. Ukuthi ngene studio. So, okwenze ukuthi manje isikole ngaqeda umatric ngo-2012. Yes. And then because ngangicela ekhaya ngithi ngicela kulabantu bengenzise lento labayenzayo. Ukuhamba nabo athi uma manje right mama nje ayibone ingane yakhe. Yakayiboni. Athi uma unamanga ingane ekhaya izofunda umatric bese ba nesitifiketi ngaphezulu esinye. Yeah. Shothi enye qualification bese kuyimanje ukudedela izinto ezithandayo. Yes. Yimi ngiqeda umatric ngo-2012. 2013 ngithi no waste. Kuze yazi nokokolo mphume kuyi. Kuze kuphume kwani imnikele into ayifunayo. Ngoba useshilo ukuthi mangathola ukuthi ngizothola into engiyifunayo. Ngihambe ngiye college. Yeah. Ngifunde futhi e-college 2013 no problem. Ngibuye nesitifiketi ngibuyi. Ngithatha le matric ngizibeka la ngithi nakho matric nathi uthe phone. Athi okay. Ngicela usenzizakhe lo mntana. Yeah, uzophila manje. Sengizophila ngoba sengiyitholile, sengitholile into yokuphila. Lena kusho ukuthi wayebona mina wayebona ngakubona kwami ngangibona ukuthi kuyaphileka la. Yes. Ngazi ukuthi kunje. Yeah. Yena ngoba mdala kusho wayibona ngale. Wayazi. And then 2014 kufike khona iqembu engake ngathintana lo. Ngiyakhumbula sahamba nawo uba khona ema-promotion. Uyeke mina. Okay, wakida eqembini. So 2014 sho wafika lo bhuti wazofuna khona umfana sekhaya la sibona. Okay. Babemuzwa impela kwakungakafundiswa esikoleni lena. Oh. Bafika bazocela yena ukuthi sicela umfana lo azositudela. Ukhipha i-CD kwakhona. No problem. Ngithi mina 1+1 nansi opportunity never ngiphume but nami ngifuna yona lento. Uma uthatha umfana no problem nami ngicela ukungena. Bathi uyayazi lento ngithi dlala ingoma wena ukukhombisa. Angisakuniki nethuba, ngisakuniki nethuba dlala ingoma ukukhombisa. Idlala ingoma hayi ngisho 1-1 bethi hayi no problem. Mama uyavuma. Avume. 2014 shuthi ngajoyina khona. Yes, okay. Wahamba yes. Bese kwajoyina intombazana sekhaya le Ilama. Angilami. Esibani ukhasi bomsebenzi. Number 2, number 5 lo wajoyina. And then umfana lomncane la sibona number 7 ajoyina. Emzini owodwa manje sesiba 3. Okay. Silandela 2014 and then 2015 ayize qala izinto zamazambe kanje ngoba ngathi liyawo. Okay. Uhambe khamba isikhathi around no June. Hayi kuze kucatshe ukuthi hayi. Liwile. Bese ngithi mina no problem. Indawo engihlala kuyona mina iqhelile nama-hostela nendawo ezinye. So ngase ngazi ukuthi abantu abathula umculo basemahostela. And then kukude mina emahostela. And life esemahostela sengiyibonile ukuthi kudangerous ukuba intombazane. Yes. And then athi ekhaya uma wami
no problem ngoba sengu-3 thani mina lo sisomdala naye ushem hayi wayidlala indima but no asimfake estudio yabona wena uzocula abagidayo already sewuna-2 futhi abantu senezathola uvalo lalungangishayeli ngipractice endlini kwabiziwa lo baba ngishayela iskini ubaba uMtolo uKhamledisi yes kwabiziwa yena ushaya insimbi ethi thani ngomlomo ngiphume ngishona le ngapractice kwathiwa okay hamba ufake insimbi estudio then uzokupractice ngey'nsimbi 2015 loyo phakathi koJune July sahamba saya estudio sayenza lento sabuya nayo hayi nangempela yenzeka so kwawuzalwa kwentombazane 2015 bafowethu sihleli nentombazane laphana uMashange udlalisa ukuthi uqala ukucula akusi mhlawumbe kumele uze uyenze ukuthi uyifunde uziyenze into wena wayibuka wayifunda wayipractice wayenza umuntu lapho usubscribe bafowethu ulike wenze nje sikushoyo ilink leyo ushare abangani bakho nabo benze into ekuzanini okay wangena intombazane manje wayinsimbi lezi wayigeja wazoyiqoqonda nazo ngingaqondana nazo okuhlekisayo ukuthi ngaba nenhlanhla ukuthi ngathola baba uMtolo wangihlanganisa nobaba uMathi bakhulule naye yes basifika estudio bathi no problem hayi uyingane ngoba siyabona ukuthi lento uyayithanda energy yakhe ikhombisa yes bangibhekela amakhehla ngibiza amakhehla ami amakhehla bangibhekela saphuma ne-CD sahamba sayendlisa examina hayi sesomdala noma okay right angithi usuyazi manje ukuthi kumele wenze nakunje utshela isimali CD lapho uqala ngani 2015 ngadlala first gig yami kwakuyirally yeqembu lepolitiki hayi wena enkulu i-IFP hayi wena unjani ngithukile because abantu abangigidelayo manje sengiyene nomunye wasekhaya number 6 sesu-4 manje qendeni kwakhona intombazane ithanda siyami hayi umuntu wamahlulela wahlula unyawo she and then sahamba sizingane sodwa understanda yimi omdala ngaso sikhathi nami nguma-early 20s yingane zonke nje uyabona kodwa indlela abantu abangithetha ngayo even abahleli baloya mcimbi kwakungakhombisa ukuthi ngingane angingamele nje angina-next ngiyabona nje ukuthi kwenziwa njani uzobona phambili ngizobona phambili into uma uyithanda uyithanda ngithi hayi no problem okudlula lapho after leyo rally leyo okay aqala-ke manje sengihamba ama-promotion sengikuyiveze nayo ngiyawahamba ama-promotion ngasubmisa ngikhumbula ebusuku ngangingakholelwa ngifonelwa ngazi noma ngiyabiza umuntu wephepha nokunakike futhi usibiza uMthobisi Sithole yes engifonela ethi CD yami bayitholile ngale so bafuna ukungidlala kwakunalelo hlelo manzozo ngathi yes bathi hayi sithole CD yakho so sipha umlando wakho so that sizothi basikhuluma la ngesisho okay mina radweni ekuna kangaka no problem ngilalela ngaleso sikhathi asihlezi nangempela mangithi nathi ngoba kantombazane sizalo kolivika okay shuthi yenzeka lento hayi wokusabalala shuthi i-support kahle lapha kuqembu intombazane igama intombazane igama lakho untombazane igama lami shuthi kunelo lasebhasini uzanele lasebhasini okay and then untombazane shuthi mangikhule ekhaya ugogo bethi untombazane kagogo iy'ngane ekhaya zathi untombazane okay mengifika la ngabo kwawuntombazane so lantombazane ngiyalithanda because abaningi bangazi ngalo nawe uthi ugogo uyaramani for ugogo so shuthi iqembu lasekhaya leli lenziwe ekhaya kwashaka i-support iphuma ekhaya umphakathi-ke lento yakwashanga isiyenziwe unjani i-support ngaphandle elokishini kunalento eyenzekayo angifuni ukuthi kusamonanyana yes but mangabe bekubona ukuthi wenza into ekusaphambili kuba nalo ukuthi wenzani but ngaphandle kwala ngihlala khona hayi shem ngisho ngihambe endaweni hawu untombazane impela bangibingelela so nami vese ngumuntu abantu kusho mangibaxwaye abantu but nje i-support ngaphandle wethu namanje lokishini sebebuya ngoba bebona ukuthi kuyenzeka la so labantu bayamnothisa ngaphandle ngoba nasema-TV ngiyavela uyabona-ke sebeyamnothisa ngaphandle okay nathi sesiyamazi uye lo muntu lo uye lo muntu so ubuya ngisho elokuqala ngadlala ngisho ku-SABC 1 hayi wena so ngathi ayi ngoba yokuqala isebenza kanje then yayikhipha ngihamba ngokoma nje okay
asebenza kanjani yokuqala yasebenza kahle kakhulu so awama yakhiphana ngiyaye ngingafuni ukukhipha imali yami ephaketheni ngithi ngikhipha i-album hayi ngiyalinda shem izinele imali ngiyalinda izimnele amagigi noma ngaba ngiqashe no-2000 no problem thatha uyayibeka ngithatha ngiyayibeka kodwa phela ingane zami kumele ngithole ezikudala kodwa nje imali yokuzwa umculo awuyihlanganisi nemali yakho ngidideke awudidanisi imali angididanisi ngiyabeka nje kuzokushaya isikhathi ukuthi okay isihlangene-ke sengiyaphindelela manje studio ngiyakhona kangangokuthi manje nginesponsor sengeminyakana nginesponsor transport angiyikhokheli ya intombazana kanti niyasebenza ngasho nje yazi awuyixoxi indawo nje manje into esiyasebenza dini ya uyabona khona lento eyenzekayo manje yes unodumo olungenamali yes kube khona la kudleka khona ungekho yes ngathi mina ungibona ngingaparticipate kuyo yonke lezo kuma-channel lawa ku-social media ukuthi mhlawumbe uzoza kuthula iy'ndaba noma uthukana noba nomthukana yes iyabasebenzela yes mina ngiyaye ngithi uma into kufanele ukuthi yenzeke izokwenzeka angingayiphoqi yes cause kwaqala le nto angizange ngiyiphoqe iyona eyangilandela so kuyadleka khona kufana nakho nje ngiyasho ngithule ngithi next time mhlawumbe bayozwa abantu e-South Africa kuthiwa ngibuya ngaphandle kwamazwe no problem udumo asinankinga nayo luyafuneka but uma ngabe lelimo kunezimali uma nginganika imali into eyinkinga ukuthi lujike lushaye wena ephaketheni uzongena ey'kweletini ukuthi ngoba ufuna ukugqoka ngendlela especific ufuna ukumaintain istandard ungafiki kuso mase kushaya isikhathi sokuthi abantu sekubonele kumele bebone la hlala khona bebone kini eyi seziyakhala so okay untombazane-ke lapha kumcimbi uyachasheka lapha bayachasha umasipala imafestivali khona okay sekunesikhashana kuthe ucimbi yes and then emcimbi e-KZN angazi ngizo kuhlula noma ngithi ngiyabhala ngazi noma iclash ukuthi ngiwela andigol that's why nginganakeki ngakuvuma lokho two nala egoli angithi if you notice kuyaye kulanda abantu base-KZN bezohosta imicimbi yalayo yes esingakwazi ukwenza kanjani ngoba sikhona and then la ngathi ngidleka ngakhona isemaklabhini semcimbini le makulemishado nanayo la nami ngithola ngakhona but le enkulu yama-festival angigculiseke angigculiseke because nanokuthi abanye sometimes uma ngabe uthi bathi hayi uzoyiveza phela ngineminyaka emingane esemculo usazoyiveza bekhala uyaziba futhi indaba okuyiveza bakhala ukuthi kuthiwa suka la ntombazane uyoyiveza e-KZN exactly petrol wakho imoto yakho iy'ngane zakho ama-tollgate akho uma ufika kuthiwa ngena angenamuntu bey'tulo yes sewuyabuyela emva njalo siyabuye uyiveze kube iy'tulo y'thini zazi bani lapha ekuyivezeni-ke usuhamba-ke uya enkandla uyiveza uma ufika awunalanto uzoyiveza mase sekukhona abantu mhlawumbe ongayiveza kuthiwa sekufikela ababhadera and then awubhaderanga wena awusabona umuntu futhi ya awusabona umuntu sometimes kushaya isikhathi angithi uyabazi banesikhathi sabo uma ngabe umuntu kuthi uzongena mhlawumbe ngo-3 laba abadumile abakhokhela uthola ukuthi bese kuthiwa ngena wena stage ngoba usefikile yena sekumele wena okwakho kusalele emuva sedumalana ngiyakhumbula ngike ngaba naleyo nkinga last year kuyimcimbi omkhulu wango-September ngo-24 so bekufuze kungene mina kusho ukuthi abahleli baleyo ndawo leyo vele sijwayelene nabo wafika ngazi noma ngibiza abantu ngamagama siyambiza umuntu ubiza umlegama wafika umthandeni behamba ngongizwe luckily ungizwe futhi anginankinga le ndaba so uma befika sekuphuma angazi ukuthi babizwa ngani labantu noma abaphathi bakhe noma amameneja akhe noma yini shuthi i-artist ngizosala banisala khona sekufika manje nabantu no manje ubani uyangena amini ngisabalini kuthiwe yimi ongenayo manje bese kuzongena yena emthandeni usathi hayi okungenani-ke akakhulumi nami yazi mina ngiyimena ngiyathula-ke mina ngibuka nje hayi usazongena manje ubani no yonke into iyama manje mina usuka khona uzomisa into yala yithi abantu ingazibala kodwa no problem kodwa lapho-ke asingakubeki kuthini as-trusted manager umsebenzi wakhe lo ukuthi noma ngathiwani
anelise nobabili uma ngabe ukuthi stage manager ufuna ukuthi angene akunankinga mhlawumbe yabona into zekhona nokusho mina mhlawumbe abantu ngizothi mangichaza lokhu abaye bayokubona mangikusho ngizokhuluma sibapha amagaba ngikhuluma ngokhuzani kube ngomthandeni emcimbini kube kuthiwa kuyangami ngabe abanikeza isikhathi sokucula bangene noma yini but bakwazise wena ukuthi uma ngabe banokufika bephuthuma yes so kuze lento ngezoba nankinga kusho ethiwa I know umthandeni ukhona ukhuzani ukhona but mabefika umsebenzi wentombazana ngicela ukuthi senze kanje umthandeni angene ahambe usaludlala manje laba uthi mayesefuna ukudlala kumele ahambe uyabatshela bona ukuthi mina nginohamba bese bona bengamnikezi ispace so nje bathi bemcimbi bafowethu lokho ake ngibeke ngicela banikeze ispace bobabili ukuthi mabefika badlale bahambe umkhangiso womsebenzi nalo ukuthi ungaboni wena sebenza izinto phambi kwakho abakutshela i-artist ukuthi okay nakho okwenzekayo no problem it's not like abantu mabephuma la bayahamba angithi abantu bezemcimbini uzosala uqhubeke ishawu statement leyo ngeke ukuthi no bangayenzi ngoba kugcina sengasexabana nina ama-artist ngaphandle angikwazi ukubanga umsebenzi wobabili ngibanga umsebenzi okay no nje industry ke nje-ke banokukhala intombazane kuthiwa industry abantu besilisa bayayisebenzisa ngenye indlela ukuthi amantombazane ngiculezelele ukuthi bese angisho ukuthi mhlawumbe manje uma ngabe esemandleni afune ngale ngokuthi intombazane ukuthi uthini labo lesilisa banjalo thini kubo ngifisa sengathi bonke abantu besifazane abangena bangaba nale ngqondo nenhliziyo enayo yes angifuna ukuphuma manje ngihlanganile nohlobo labantu abaningi nabo la abadala abasha even nabesifazane khona omunye wathi ntombazane le ndlela osebenza ngayo ayizukusebenzela because la kwi-industry kuphilwa kanje usibona nathi sidla ingoba sidlula kuyo le ndlela igama liningi ntombazane kubantu abaningi igama likhuluma yazi angiqali ngayo vele ngisho angiqali ngayo uzonto ukuthi basho jojo wabona indlela oza ngayo wena lokhu ntombazane kuze kusebenze thathe that way yebo kusho umuntu wesifazane ngathi mina sisuyazizwa ukuthi uthini wathi wathi nakho nami ngidlule khona la nakho nawe nje ukudlule ngathi into nje lula kuthiwa nje wedlule ngathi mina right yini la bengisimoshela igama mangabe ulindile uzoba naye ngoba ngiyazi bona abantu laba abasehlabeni manje abafani nabo yes abafani ayibonke manje yazi ukuthi laba bamoshekile bese kanti nonke njalo ngazi ukuthi ngiyazi mangifuna ngifuna umsiza ngiqala ngini bese noba sengifika ukade na ukho njalo manje manje angisolo type le sengithi akusiza no usize phela ngoba ngiqhubeke awusile type engiyifunayo mina accept so leyo nto inkinga shem iyenzeka kakhulu and then bese kuba khona umuntu ongelutho oclaim sengathi uyinto nayithi athi enza kanje khona uzodlulela kubani mina ngaba nenhlanhla ke shem yokuthi into noma ngayizwa manje singaxoxa nabo manje bese ngithi mana ngizokuphendula makumele ngithathe decision mana ngizokuphendula ke ngihambe ngendlini bafowethu ngicela uma ntombazane le nto ayisho uqinisile ntombazane ngimfonelile wathi angimi uzobuya kimi ukhuluma ngento engiyaziyo uthe ngicela ukuthi manje ngibuye kuwe akusiwa manga ngoba ngiyazi wabuya kimi ngaphambi kwakusasa so nje ngifuna ukuconfirm into ayishoyo kodwa kufanele ngibuye ngestraight danki ngibonga lokho ukuthi into ayishoyo ngithi ngibese ngiyakwazi ngiyayazi danki so ngiyendlini ngibuye etafuleni ngithi bahlali nansi indaba la ikhona so mina ngifihli ngendlini bayazi mengiphuma la ngisuke ngikhona basuke bazi nje ukuthi ngiyafika kwenzani so ngithi okay bese sibonisana ukuthi okay ubani lo muntu no problem ake simseshe okay mangithi mina hayi ngiyamazi yena okay awusindi kuzubani umuntu usebenza kanjani okay no problem and then bese kuyimani ngithatha ithi ngoba nginqenala ukuthi ngizovuma into manje bese mawusokwena usuplanile ukuthi okay iyenzeka bese ngibuya ngikhathayi ngizomkhatha nabani ngiyayizwa lesi ikhombisa but professionalism abebiza and then ngabe ngaba nesinye isigameko mkhulu lo baba kwi-industry ne bazali unezindaba umsebenzi wami ne angithi okay ngiyakushiya lokho okuseceleni lokwenza ngike ngaba umsakazi weredio okay and then ngabumculo sho ukuthi ngikuso lesi space art media thing yonke le and then so kuthiwa asihambe khona ishow ese-TV ezokwenziwa nani no bekusho ikhona ukuthi ukuvuselela sokufuneka abantu abasha no problem
ngithintwe-ke mama omunye ubhuti naye sibuye espacini la athi ntombazane ngikhona mina ngowesilisa sama umuntu wesifazane woza ngoba usebenza eredweni no problem anginqeni phela sifowune-ke okay sesimtholile uyazi lo muntu wathi asize endlini yakhe wamake sure ukuthi kwakhe sifika sekuhlwile hayibo uma sesifikile ngamantombazane noma yilo bhuti nami okay mase sifikile lapha uzokusukumisa athi imali lapha ya awupresente-ke kwakhe wokuqala i-red flag leyo cause ngangimbuza lo mfana lo bhuti lokuthi siyapha athi hayi khululeka ngiyamazi uyamazi siyapha emzini omuntu okay washo ukuthi sesi-halfway manje sisendleleni yes ilanga ngiyalibona liyayeka athi hayi khululeka kungankinga mase sifikile endlini yalo yami ukuthi ifocus isishintshile ayisekho kulo mfo esihamba naye ifocus sikumina sesikwasukumume laphaya ngiyapresenta ngishaya eye contact ngiyabona amehla ayangiskena uyakhumula okay ngibuye ngihlala okay isiyangena-ke manje imibuzo ngiyabuzwa manje wena uyayazi lento uyenzayo but usadinga i-training nani athi no problem angikaze mbe phambi kwe-TV yes so vese uma umuntu uyafunda okay so udinga manje ukuthi ngihamba nomuntu nawe ubhuti engize ngayo awufocus kuyena nawe uyafuna lokwenza the same thing yes sebefayile ukuthi interview bamfakile yena bathi okay 1 2 hayi mina okungisedlulele nje kodwa nawe umuntu amazi no problem hayi sekuthiwa manje kuyabuza njengoba ulanda ubani wazi ukuthi ulanda ekhaya bayazi why usho ukuthi ekhaya bayazi why endlini akumelanga abantu khona athi baba abantu uyabona mina ngingane yentombazane as much as ngimdala but kuwena ngingane yentombazane so ekhaya uma ngisuka kumele bazi ukuthi kwenzakalani athi no hayi next time ungasho ngoba awumazi umuntu okufisela into embi nento enhle nami uya-understand ukuthi ungishintsha umqondo ngibona ngathi kukhona inkinga ngalento engiyenzayo sengibuza into eyi-personal ukuthi unaye umuntu yebo ukhona uyazi ukuthi la bengikhuluma naye manje efonini uyazi ukuthi la kungenzeka ngilande futhi njengangela no ngamfaka umuntu futhi umuntu wesilisa kumelanga ngene kulezi zinto usho umuntu wesilisa njalo yena umuntu wesilisa kodwa bese ngane no problem baba kuhlwile ngicela ukuhamba sahamba nobhuti emalangeni sekulandela ama-calls kanje nama-chats ku-WhatsApp udinga i-training kufuze ukuthi uze kwami uzohlala la kwami sengiyabalelwa manje abantu abadumile ukuthi usibanibani ngibona wahlala la endlini ngombone nje bangimbone nje ababale nje nawe wabona and ngiyababona ukuthi hayi phela ba-achivile ngendlela okay baba abantu i-approach oza ngayo akusiyona une-office la usebenzela khona but simele kusendlini yakho kuthe nakho ngizokwenzayo no problem yazi kwaqhubeka ngazi ngabona ukuthi kahle kahle lo muntu ufuna into enje ukuthi akafuni kulokho kwafethu siya-deep le ndaba ngempela usizwa ngumuntu oyisho ukuthi bafethu abantu besilisa bayisebenzisa otherwise lento umuntu babela kusize uza-ke indlela unenhloso ezimbi kodwa nje wadlula lapho hayi wadlula lapho that's why ngithi ukuthatha isinqumo manje fast ngoba wena ubuka lento otshelwayo ukuthi nansi into ezoyithola umculo awube umdlalo esiwenzayo akungabi isinkwa sakho like main source uzolimala uzolimala showcase uzolimala shute umuntu uma umculo nibheka amehlo amabili bheka ngamehlo amabili ibheke lento eyifunayo ukuthi okay nansi ngoba abanye bathi vele kuba nobunzima ukufike la ufuna ukufika khona but nabo lobo bunzima bukhethe phela yebo ezinye izinto awukwazi ukukhetha kodwa bukhethe ungayifaki ukuthi uzoba nakho kuthiwa kunomzimba nakho ubona kunakho angazi umuntu nje yebo kunomzimba but musuthi ubona ungene kubo uma ngabe ubothi no lo awuthi ngihlehle lo abungithole ngise ngiphakathi ngishaye ngingabonanga yes okay uthe abantu bakho mangakonje awu4 online akhona yonke into ikhona online akhona kodwa engiphusha manje ile yokugcina eya last year shilo nyama lokhiphe okay hayi ngiza ngesingile ngamabomu nje yani ngiza ngesingile ngoba lihle iqiniso lesikhuluma abaningi abavumi ama-albums awakhipha kodwa uduma ingoma mhlawumbe 2 1 3 7 wona nomunye nomunye awusasebenzile imali njalo sisebenzisa esisebenzile so likhulunywe nje iqiniso kwakwethu umuntu akaqinise nje ngomeni leyazi ukuthi mangakhipha le ngizokhona ukwenza izinto so yebo bengazi ukuthi nami ngizojoyina lo
lokushuka kodwa khona okwenzekile osekungiphoqa ukuthi angivele ngiyikhiphe-ke yona ngesebe iyeza kodwa nje hayi manje kodwa unyaka othi uqamba kuphela hayi sebesiya. Okay bafowethu sihleli nentombazane abangishilo bafowethu thathu uyasibeka siyaxoxa and then ungakhohlwa ukusubscribe ulike yonke into esiyenzayo nama-link washare nabanye abantu sizokhona ukuthi sithola yonke indawo TikTok YouTube Facebook yes intombazane bangabe bamthola phi ke intombazane? Okay ku-social media Facebook Instagram YouTube ku-YouTube la khona then TikTok zonke intombazane untombazane usayona ku-TikTok untombazane 1 kodwa nje untombazane Facebook untombazane Shange Instagram untombazane nje yimngeke awunawo amafoni uyawakhipha unankinga anginankinga amafoni ngiyawakhipha kodwa singumsebenzi ngifonele mangabe ufuna ukungiqasha mufuna sisebenze ama-feature nani ngoba siyahlangana nabanye abaculi no problem ungifonele futhi mangabe khona ufuna ukubuza ngantombazane umsebenzi kantombazane yes na okay nange-personal life kunale nto le abantu abebuka ey'thombeni bey'khandele esabo isithombe right mhlawumbe uxabene nosomeone usezophuma akhulume sekhona iy'ndaba ey'dumile ngawe ongazazi ngikhuluma ngento esikuyangenza kwake kwaduma ukuthi khona umfana engizwana naye kwakuwu-stress othando wayithule naye okay ngathi othando yes u-stress sasihlala sonke ngale masho ukuthi naye ney'ngane ngida meshuthi ividiyo bengibiza ngiye ney'ngane zami siyonandisa naye bengishutha eze nayo stress benihamba nje isikhathi esiningi naye ngisho emdlalweni uma ngabe sinenkinga yemoto siyahlangana naye because umuntu oseduzane naye omunye ubhuti sho ukuthi wabona ukuthi angazi kumfakela wayidwebela la ethandayo wathi intombazane usezwana no-stress mina ngihamba nje ngazi ukuthi ngiyintombi ka-stress ngoba lo muntu ubhuti kumina ngaba nenhlanhla ukuthi waba nesibindi wangifona nontombazane ngizwa kuthiwa kuyiqiniso angifuna ukuqhamba mangaphalazi kazukhalelani ngikhala ukuthi ngiphoxekile phela kunendawo mina engingazazi so ngabe kubheka abantu banento abayibheka bese ukuthi mina ngiyintombi kabani ngaso sikhathi angiqomanga emculweni angazani yazi so ngizakele iphonto lokuthi uma ufuna ukungibuza something oyizwile yes no problem zwana ngami ngifonela ungibuza ukuthi mngane ngizwa kuthiwa kunje ngizokutshela nje futhi into khona angazi imfihlo intombazane akayathi ngiyifihlo intombazane mhlawumbe khona yini la asegodliza khona insizwe sayo afika athi babashange uthe noma singabuza kusho wena mina ngizwe ngawo noma singabuza othi ngiyanibuzela-ke ukuthi untombazane ngabe sekukhona yini la khona kwafika wathiwa babashange iplaster ayikho iringi la ayikho iringi ngizwa alathi uma sekukhona iringi okwamanje asingayiphendulile no hayi phela kuyirayithi yakho ungayiphendula kusiyinto ey'nkinga usengaze uphendule noma siyayixoxela nje nosizane kodwa angibonge mina alokho lufuna mhlawumbe lokusho okunye inamba seshiyana inamba ishanga yesinanda inamba ethi 076 yes 409 7781 inamba ntombazane leyo bafowethu niyithathele ukusebenza naye nokuxoxa nje naye ngoba nawe uyaxoxa kodwa hhayi ngoshuni lo ongaqondakali uyeke lo shuni lonto danke siyabonga ne Ngiyabonga bye bye.